Indigenous knowledge systems is when you understand nature. Did you know that if you cook leaves of guava and drink the cooked water, you shall have cleansed your system, especially your womb or uterus? Sanibonani balingani mapungu na matshishi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-NA Mahaye no-ZE Sithole. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our lovely visitors. Please stay here and consider this your permanent home. As you do that, please spread the word, because that may assist the channel kakhulu. Sizovula ekhasini le-102 sithole inkondlo osihloko sayo sithi ucu olumhlophe ebhalwe nguSithi Msimang. Ifundeka ngalolu hlobo. Kwakhethwa uzi oluwusinga lobumhlophe, kwaqokwa ubuhlalu obugabisa ubumhlophe. Yeka leyo menjunju yothando kutshutshwa, lunye uhlamvu lwesiqalo nolwesiphetho. Lolucu alunasiqalo nasiphetho. Ibinza lesibili. Ngamehlwana mhlophe luthi cwaye cwaye, ngamehlwana msulwa luthi phayi phayi. Lungumhlanganisi kanye nomxhumanisi, luyisibopho sezifungo isibili, luyisizinda sezinhliziyo ezimbili. Ibinza lesithathu. Uzi oluhlanganise lamaqanda wolwazisa, ungaluphatha gadalala luyoqashuka. Ubuhlalu koba yisanhlaka senhlakanhlaka, kochithwa kuphoko lwakwamfazi. Iyaphela lapha inkondlo yethu. Ake sicubungule, sichaze, sihlaziye. Isihloko sale nkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Ucu olumhlophe. Ucu umgexo intombi eyayiwunika insizwa, njengophawu lokuthi leyo nsizwa isiyathandwa, isiqonyiwe. Yingakho nje uma intombi yayinesiqiniseko sokuthi vele le nsizwa eyiqomisayo ayiyizwisisi kahle futhi ngeke yavuka isiyithanda, yayivele iphendule ngokuthi ucu aluhlangani entanyeni. Imbongi ichaza umbala wocu ekhuluma ngalo. Imbongi ithi lumhlophe. Ubumhlophe bugqamisa ubuqotho, ubumsulwa baleyo ntombi. Kuchaza ukuthini lokhu? Kuchaza ukuthi leyo ntombi iyintombi nto, inesimilo esihle, iziphethe kahle, ayiqomile kwenye indawo. Benza lokuqala umugqa wokuqala. Kwakhethwa uzi oluwusinga lobumhlophe. Imbongi ikhethelela gama elithi uzi ukuchaza intambo esetshenziswa ukwakha ucu. Imbongi yakhetha igama elithi oluwusinga, kuchaza intambo, ukuchaza uchotho. Sesiyabona kulomugqa imbongi iphindaphinde amagama amabili angefane, kodwa abe anomqondo noma abe achaza into eyodwa. Lawo magama athi uzi,
nosinga. Kungani imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda? Yingoba ifuna ukugqamisa ukuxhumana phakathi kwentombi nensizwa. Sesiyazi ukuthi kungani imbongi ikhethe igama elithi lobumhlophe. Yingoba igqamisa ubumsulwa nobuqotho baleyo ntombi. Umugqa wesibili, kwaqokwa ubuhlalu obugabisa ubumhlophe. Imbongi iphindaphinde igama elithi kwaqokwa emgqeni wokuqala ngokukhetha igama elithi kwakhethwa. Lawo magama womabili anomqondo ofanayo noma achaza into efanayo. Ngaphandle kokusetshenziswa kwesu lokuphindaphinda, imbongi iphinde yasebenzisa isu eliyimvumelwano-siqalo kulamagama amabili, igama elithi kwakhethwa negama elithi kwaqokwa. Le mvumelwano-siqalo ukwa igqamisa izinto ezimbili. Igqamisa umgqumo omnandi oyisigqi, iphinde igqamise ukubaluleka kwalesi sigameko sokuxhumana kwentombi nensizwa. Siyinto enkulu leso sigameko ngoba asifaki phakathi kuphela leyo ntombi naleyo nsizwa eqomene, kodwa sifaka phakathi izintombi zakuleso sigodi ngoba izona ezizonikezwa umlayezo, iqhikiza ukuthi kufanele kwakhiwe, kufanele kukhandwe, kukhethwe kahle, kuqokwe kahle ubuhlalu obuhle ukuze nalento eyenzekayo, lolu thando osolusunguliwe luqhubeke kahle lube yimpumelelo. Imbongi ikhethele ligama elithi obugabisa ukuchaza ukuqhenya, igqabho kanye nokuqhosha. Kuyacaca ukuthi imbongi ikhethele ligama elithi obugabisa ukugqamisa kubungazwa kwalesi sigameko sabantu ababili abathandanayo, okuyintombi nensizwa. Siyazi sonke imbongi ikhethele lagama elithi ubumhlophe ukugqamisa ubumsulwa nobuqotho. Umugqa wesithathu, yeka leyo minjunju yothando kutshutshwa. Imbongi ikhethe igama elithi iminjunju ukuchaza ubuhlungu benhliziyo. Imbongi ikhethe igama elithi yothando elakhiwe yisakhiwo esiwucezu lwenkulumo. Lubizwa ngokuthiwa ongumnene, kanye negama elithi uthando elichaza ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu. Lolu langazelo luphakathi kwentombi nensizwa. Imbongi yakhetha igama elithi kutshutshwa ukuchaza ukufaka ubuhlalu entanjeni. Kanti lo mugqa ugqamisa ukuthini? Lo mugqa ugqamisa isineke, ugqamisa isikhathi eside kwakhiwa lobu buhlalu. Okwesibili, ubuhlalu buyahlakazeka, buqhashe, bugcwale yonke indawo. Kanti buyini ubuhlalu? Ubuhlalu amaqelana anezimbotshana. Uma uwahlanganisa ndawonye ngentambo bese sithi lokho-ke ubuhlalu. Noma singathi-ke uma uwatshutsha, lapho sichaza ukuthi uyawathatha la maqelana wafake entanjeni. Yini edala iminjunju? Ukuthi lokho kuthatha isikhathi eside, lokho kufuna isineke. Ubuhlalu buyaqhasha, buqashuke, khandayo athukuthele abe yini. The process is long and tedious
and needs patience and perseverance. Mugqa wesine, lunye uhlamvu lwesiqalo nolwesiphetho. Lo mugqa kuzwakala sengathi imbongi ithi nanoma kuthatha isikhathi eside ukwenza nokukhanda ubuhlalu, kodwa uthando luyimbewu, luwuhlamvu lwesiqalo sokuganana nesiphetho sokwakha ikusasa elihle. Zise imbongi ikhethe igama elithi uhlamvu ukuchaza imbewu. Umugqa wesihlanu, lolucu alunasiqalo nasiphetho. Igama elithi ucu silichazile ngenhla sathi umgexo, intombi eyayumnika insizwa njengophawu lokuthi leyo nsizwa isiyathandwa. Mhlawumbe kufanele sisho ukuthi igama elithi isiqalo lisho lapho into iqala khona, umsuka, isingeniso sento ethile. Igama elithi isiphetho lichaza isigcino. Leli gama elithi alunasiqalo linona kuyisakhi sokuphikisa. Lesi sakhi siphinde sitholakale futhi egameni elithi nasiphetho. La imbongi isebenzise lesi sakhi ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukusetshenziswa kwesifenqo esibizwa ngokuthiwa ukuvuma ngokuphika. Ukuze kwenzekeni, ukuze imbongi igcizelele igqamise umqondo ovumayo ngokuthi iphike, okuchaza ukuthi imbongi iyavuma ukuthi ucu luyimbewu yesiqalo sokuganana, luphinde lube yisigcino noma isiphetho sento enhle eyikusasa elihle. Balingani bami nani bafundi, ake sigoqe sisonge sifinqe umqondo osobala waleli binza. Imbongi ikhuluma ngenqubo yakwaZulu emayelana nothando phakathi kwentombi nensizwa ebikade yeshela, ukukhombisa ukuthi leyo ntombi isiyayithanda insizwa. Intombi ibizokhetha intambo emhlophe, ithathe namaqelana anezimbotshana bese itshutsha umgexo. Lo mgexo ubuzoba mhlophe nje, ukukhombisa nokugqamisa ukuthi imsulwa futhi iqotho. Iyintombi nto, ayikaze nje yahlangana ngokocansi nomuntu wesilisa. Izothi ngaqeda-ke ukutshutsha lobo buhlalu obubizwa ngokuthiwa ucu, ibese ibuhambisa iyobunikeza insizwa leyo esiqokiwe. Ukukhandwa nokutshutshwa kwalobo buhlalu kuthatha isikhashana. Shilo phambilini, ubuhlalu amaqelana anezimbotshana ezincane, ngakho-ke adinga isineke, ngakho-ke adinga isikhathi, ngoba kuyenzeka nje ukuthi aqhashe aputshe esandleni, asabalale indawo yonke lena. Lokho bekwakha isilonda sothando. Lo muntu lo msebenzi onzima kangaka uwenza ngenxa yolangazelo oluvuthayo enhliziyweni yakhe. Yingakho nje imbongi ithi lapho kuneminjunju ethile. Nanoma kunjalo,
Intombi isizoluhambisa-ke ucu njengembewu ekhombisa isiqalo sokuganana. Kungani ngikhethe igama elithi ukuganana? Yingoba bekunesiqiniseko sokuthi laba bantu asebehlanganiswe ucu nakanjani eyogcina belobolene beganene. Lingani bami nani bafundi, ngivumeleni nje ngiphume kancane. Lokhu engizokusho manje umfundi angakubhali phansi. Dala uma ngabe seniqomene, it was a guarantee that the union will end up in a beautiful wedding and will be a marriage at the end. Beyingekho i-puff and pass, i-taste and walk away, beyingekho kudala. Asishiyeni lapho-ke. Ngakho-ke ucu beluwuphawu lokuthi laba babili sebaboshwe ngebhande elilodwa, baqalisa uhambo lwabo oluyophethwa mhlazane sebecaca. Ibinza lesibili, umugqa wesithupha, ngamehlwana amhlophe, luthi cwayi cwayi. Imbongi ikhethe leli gama elithi ngamehlwana ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa ukusetshenziswa kwesifenqo esiyisenza samuntu. Manje ucu selunikezwe izimpawu zomuntu ophilayo, kuthiwa linamehlo. Okwesibili, ukugqamisa ubuncane balawo maqelana akha ubuhlalu. Yingakho nje leli gama lijotshelelwe ngesijobelelo esithi wana. Imbongi ikhethe igama elithi cwayi cwayi. Leli gama lisuselwa egameni elithi ucwayiza. Ucwayiza ukuvala uvula amehlo. Kungani lolucu luvala luvule amehlo? Kungenxa yokubonakalisa injabulo enkulu, kwazise kumnandi ukuba sothandweni. Umugqa wesikhombisa, ngamehlwana amsulwa, luthi phayi phayi. Ukukhumbuzana nje, sithe igama elithi ngamehlwana likhethwe ukugqamisa okubili. Okokuqala, isenza samuntu. Okwesibili, ubuncane bocu. Asidluleni-ke. Kungani-ke manje imbongi isebenzise ukuxhumana-siqalo ngegama elithi ngamehlwana emgqeni wesithupha nowesikhombisa? Yingoba imbongi iyateketisa, ijatshuliswa ukubona ucu phambi kwamehlo ayo. Sesiyazi ukuthi imbongi elikhetheleni igama elithi amsulwa, yingoba ucu uphawu lokuba qotho. Igama elithi amsulwa lichaza ubuqotho, lichaza igama elithi amhlophe elitholakala emgqeni wesithupha. Imbongi ikhethe igama elithi phayi phayi ukuchaza ukwexwaya sengathi uyasola kanti ujabulile ngaphakathi. Igama elisetshenziswe ngokuphindaphinda isiqu salo njengalamagama amabili athi cwayi cwayi naleli elithi phayi phayi asuke agqamisa ukwenzeka kwento yenzeke isikhathi eside. Umugqa wesishiyagalombili lungumhlanganisi kanye nomxhumanisi. Kulo mugqa sithola amagama amabili angefani.
kodwa abe anomqondo ofanayo noma anikeza incazelo efanayo. Lawo magama ileli elithi lungumhlanganisi naleli elithi nomxhumanisi. Ukuxhumanisa nokuhlanganisa kusho ukudidiyela okuthile ndawonye. Phela umxhumanisi ngumuntu ohlanganisa amaqembu ahlukene. Ngakho-ke ucu luhlanganise iqembu lezintombi neqembu lezinsizwa ngokuthi laba babili baqomane. Sesiyabona sengathithi akuwona umugqa wesithupha kuphela othinta ukusetshenziswa kwesenza samuntu, kodwa nomugqa wesikhombisa kanye nomugqa wesishiyagalombili. Umugqa wesishiyagalolunye luyisibopho sezifungo isibili. Igama elikhethiwe elithi luyisibopho lichaza isivumelwano esicindezelayo. Igama elithi sezifungo likhethwe ngoba ukufunga ukuqinisekisa ukuthi okushiwoyo kuliqiniso kumbe okwenziwayo kuliqiniso. Igama elithi isibili likhethwe ukuchaza iqiniso lempela. Umugqa weshumi luyisizinda sezinhliziyo ezimbili. Igama elithi luyisizinda lichaza indawo noma inkundla. Sesiyabona kusukela emgqeni wesishiyagalombili kuya emgqeni weshumi sithola amasu alandelayo. Imvumelwano-siqalo emagameni athi lungumhlanganisi, luyisibopho, luyisizinda. Imvumelwano-siqalo ithi lu. Siphinde sithole imvumelwano-maphakathi emgqeni wesishiyagalolunye noweshumi. Ifundeka ngalolu hlobo sezi egameni elithi sezifungo nasegameni elithi sezinhliziyo. Siphinde sithole imvumelwano-sigcino emagameni amabili athi isibili ezimbili. Le mvumelwano-sigcino ngobili. Yini okugqanyiswa ilawa masu amathathu asetshenziswe yimbongi? Yilokhu okulandelayo. Uthando lwempela olwabantu ababili. Uthando lwabantu ababili luyadlondlobala uma kukhona abavumelene ngakho. Ucu luwuphawu lokuthi bayavumelana ukuthi uthando lwabo olweqiniso, uthando lwabo lungephazanyiswe yinoma yini. Uthando lwempela yilolu oluhlondeza izinhliziyo ezimbili ziphile njengenhliziyo eyodwa. Ake sifinqe sigoqe ibinza lesibili. Imbongi isebenzise isifenqo esiyisenza samuntu yanikeza ucu izimpawu zomuntu ophilayo. Imbongi ithi ucu lunamehlwana, ukugqamisa ukuthi imbongi iyaluteketisa ucu ngenxa yobuhle balo. Ngokucabanga kwami, imbongi iteketisa ucu ngoba iluqhathanisa nentombi lena elethe lo mgexo ekutheni ucu luhle ngalana intombi nayo yinhle. Isaluteketise kanjalo imbongi ucu, iphinde ithi lawo mehlwana ayavuleka avaleke, lawo mehlwana
aphinde abuke imbongi sengathi ayasola, abe noxwaya thizeni ochaza ukuthi lawo mehlwana ayinkomba yothando oluhambisana nenjabulo, abonakalisa uthando olukhulu, abonakalise injabulo enkulu. Okwesibili, imbongi isebenzise isenza samuntu, yanikeza uthando izimpawu zomuntu ophilayo. Imbongi yathi uthando lungumhlanganisi, luyisibopho, luyisizinda, ukuze imbongi igqamise uthando lwangempela. Olunjani uthando lwangempela? Ilolu oluthatha amaqembu amabili, okuyiqembu lensizwa nelentombi, ilulethe iludidiyele ndawonye. Uthando lwangempela ilolo olwenza ukuba lamaqembu amabili abe nesiqiniseko ukuthi kulolo thando lwabo kuneqiniso, kulolo thando lwabo kunesivumelwano esicindezelayo, kulolo thando lwabo kuyophila kuphela izinhliziyo ezimbili. Mugqa we-11 uzi oluhlanganise lamaqanda wolwazisa. Igama elithi uzi lisho intambo eyakha ucu. Igama elithi oluhlanganise lichaza ukudidiyela ndawonye amaqembu amabili, lichaza ukuxhumanisa. Ngokwale nkondlo, igama elithi amaqanda lichaza intombi nensizwa, kwazise sebeqomene. Intombi isiyayithanda insizwa. Balingani bami nani bafundi, igama elithi wolwazisa, ayi cha, ngilifune ngaze ngaba mncane, angazi noma kuyi-misprint noma kuyini, ngicela ukulishiya njengoba linjalo. Mugqa we-12 ungaluphatha gadalala luyoqashuka. Igama elithi gadalala lichaza ukuthi ungaliphatha kabi, ungaliphatha ngokungakhathali, kanti igama elithi liyoqashuka lichaza ukudabuka kwentambo. Ngalo mugqa imbongi ichaza ukuthi ucu ludinga ukuphathwa ngezandla ezimhlophe, ludinga ukuphathiswa okweqanda. It is very delicate. Ilokho okubhalwayo uma ngabe kuthunyelwa ndawo ndawo, kuthiwe handle with care, ucuke lolo. Uma ungakwenzi lokho luyoqashuka ludabuke. Uma seludabukile chaza ukuthi uthando luphelile. Ilokho okushiwo yilo mugqa ukuthi uma ungaliphethe kahle ucu, uthando luyaphela nya. Umugqa we-13 ubuhlalu koba yisanhlaka senhlakanhlaka. Lo mugqa sithola ifanamsindo elakhiwe yisiqu esithi nhlaka egameni elithi yisanhlaka nasegameni elithi senhlakanhlaka, nalapho sithola unhlaka aphindwe kabili. Leli fanamsindo ligqamisa ukuhlakazeka, ukusabalala, ukuchitheka kugcwale yonke indawo. Amanye amazwi, imbongi isagcizelela ukuphela kothando. Umugqa we-14 kochitheka uphoko lwakwamfazi. Imbongi isebenzise isimo sokukhuluma esithi ukuchitheka kophoko ukuchaza ukonakala kwento enhle kule nkondlo ewuthando.
Ngokucabanga kwami, imbongi iyikhethelelagama elithi lakwamfazi ukuchaza isimo sokulahlekelwa umuntu onezimpawu nesimilo esihle. Izimpawu lezo. Lezi zimpawu ezidingeka emntwini oqotho, emntwini ongamthatha umenze unkosikazi wakho. Ake sifinqe sigoqe ibinza lesithathu. Imbongi ikhuluma ngokubaluleka kocu. Ithi ucu luyintambo ehlanganisa amaqembu amabili, liyawaxhumanisa. Ngakho-ke kufanele luphathwe kahle, kufanele lunakekelwe, lungaphathwa njengento engenawo umsebenzi walutho. Uma kuke kwenzeka lokho, kuye kube nomphumela omubi ngoba ubuhlalu lobu buyasakazeka kanti intambo iyadabuka. Lokho kugqamisa uthando oluntengayo, uthando olungekho, ukugqabuka kosinga noma ukugqabuka kozi. Kugqamisa ukuthi uthando seluphelile, sekonakele, sebuchitheke bugayiwe. Balingani bami nane bafundi, iyaphela lapha inkondlo yethu. Niyathandwa, nisale kahle.